Kwesinye isikhathi kumele umvele uyisho umzali wakho mayisekhona emhlabeni. Kunowesimame la osibhalele usekhulile mayelana nezingane zakhe eseyiqala ukumhlamuka. Lo wesimame uveza ukuthi ekhaya kubo kwakuyena yedwa ingane ngenxa yokuthi abazali bakhe bamthola sebekhulile and base bengasenalo ithemba lokuthi boke bethola umntwana. Lo wesimame uveza ukuthi the time ena 16 ubaba wakhe wangena engozini yemoto washona. Lesimama uveza ukuthi abazali bakhe babemthanda kakhulu ngenxa yokuthi baze bamhlelela ngisho imali yokuyofunda ngenxa yokuthi yena wayenesifiso sokuthi mayiqeda isikole ehambe e-university enze travel and tourism ngoba wayefuna uku-explore ebona ukuthi kunjani ukutravela globally futhi nokwazi ngamasiko ngokuhlukana kwamazwe nangokuhlukana kwama-tribes. Lesimama uveza ukuthi ese-university yonke into ayi-right okumnandi futhi efunde eyimisele futhi uke waqeda wafesa nje isikhashana waqasha kwenye inkampani ebiza ngokuthiwa i-Liberty Adventure Tour. Ulesimame waqashwa wanikwa iposition yokuba i-travel agent. Uthi wajabula ukuqashwa futhi wabona ukuthi iphupho lakhe liyaqala ke manje lafezeka. Lesimame uveza ukuthi ngeholo lakho lokuqala ukwalungisa iroom lakhe walifaka yonke into wayefisa ukuyifaka esakhula libe lihle. Uthi lo wesimame ukwaqhubeka wasebenza njengoba umuntu nje omatasa ongasitholi isikhathi ophilela nje ukuba semsebenzini. Uthi wesimame isikhathi esiningi ebebamba iflight njalo ebamba ama-meeting endaweni ezahlukahlukene. Uthi futhi traveler abroad ephinde exinwe nayi-paperwork. Lo wesimame uveza ukuthi ebengenaso isikhathi umuntu nje usuku nosuku ohlezi ematasa. Lo wesimame uthi njengoba eqhubeka esebenza umama wakhe uke waqala wababuthaka waqalwa ngeno izifo zabantu abadala njengoshukela, isifo samathambo kanye ne-BP. Uthi umama wakhe wafisa engathi engamnakekela. Uthi wayengazi ukuthi uzohlephula kanjani isikhathi njengoba nje engasitholi isikhathi ewumuntu ematasa. Uthi ukholela ukuthi umama wakhe wayitef ngenxa yokuthi wayemfonela ngisho esema-meetingini. Uthi lo wesimama wazodecide ukuthi ongcono umama wakhe akamblock kube uye yedwa okwazi ukumfonela. Uthi wayitefa ngoba wayemazi umama wakhe ukuthi umuntu strong ngisho esakhula nje lo wesimama. Uthi umama wakhe wayemazi ukuthi umuntu strong okwazi ukuyimela. Uthi futhi wayekholelwa ukuthi yena ngoba enokumthengela i-medication njalo uzolulama usazoba right umama wakhe noma esekhulile eqhubeke eyimela. Lo wesimama uveza ukuthi wayengekwazi ukurisk umsebenzi wakhe ukuthi ezogada umama wakhe yena nje wayemisela ukuthi efeze iphupho lakhe ngenxa yokuthi umsebenzi wakhe wayewuhlonipha. Lesimama uveza ukuthi uke wahamba amazwe esebenza. Uthi umama wakhe wazomfonela ngelinye ilanga efona ngefoni kamakhelwane. Uthi emfonela ukuthi akamtholela umuntu ongcono azomgada ngoba akakwazi ukuhlala yena nake yonke into elayikhaya njengoba esekhulile njengokugeza izitsha, ukwasha nokwenza ezinye izinto. Lesimama uveza ukuthi wayithimula lento ngenxa yokuthi ekhaya kubo kwakunezinto eziyigugu wayengekwazi ukurisk ukuthi ethathe umuntu wangaphandle ezogadalana tshontsheke into zakhe. Uthi wayengeke nje kwazi ukwenza lonke. Lesimama uveza ukuthi ukwahamba futhi isikhashana. Uthi wabuya umama wakhe eqasha umuntu. Uthi wamxosha futhi. Uthi lesimama waphinde futhi watravela wahamba wosebenzele eAustralia. Uthi uthe ebuye eAustralia wabuya umama wakhe futhi eseqasha umuntu. Ithi lapho khona lo wesimama wacasuka khona kakhulu baxabana nomama wakhe. Uthi wazodecide ukumphoqelela ukuthi akayengcono ekhala abantu abadala ngoba ikhona lapho azonakekeleka khona kahle. Lo wesimama uveza ukuthi umama wakhe wayengafuni ukushiya umuzi ekhala abantu abadala. Uthi kodwa wamphoqelela ngoba waze wathi ekhala abantu abadala usekhulile umama wami futhi usephazamisekile ngokomqondo baze bamphoqa ukuthi ekhona. Lo wesimama uveza ukuthi umama wakhe the time esesekhala abantu abadala ukodayisa umuzi wathatha izinto zakhe eziyigugu wabuyele eAustralia njengoba wayesebenza khona kwesikhashana. Lesimama uthi ukwahamba waye eAustralia. Uthi umama wakhe befisa ngathi engakhuluma naye njalo. Uthi wayengeke ezekwazi ukwenza lento ngenxa ukuthi wayeumuntu obhizi. Uthi wazodecide ukuthi angabe salibamba ucingo lasekhala abantu abadala. Angabe salibamba nje straight ngoba umama wakhe ufuna ngazuthi engakhuluma naye njalo. Uthi kuhambe isikhathi wadecide ukubuya lo wesimama eSouth Africa. Uthi uthema ibuya wadlula ekhala abantu abadala bamtshela ukuthi umama wakhe ushonile ezinyangeni nje ezidlule eziphelile bona bezama ukuxhumana naye. Lo wesimama uveza ukuthi waphatheka kabi kakhulu. Uthi futhi wakhala ngenxa ukuthi
wabona ukuthi yazi kube kuthiwa walibamba ucingo before umama wakhe ashone, mhlawumbe ngabe ududuzekile enhlizweni. Lo wesimame uveza ukuthi uke wabuya wasebenzela ngapha eSouth Africa isikhathi eside. Uthi uthe nje mayesebenza isikhathi eside eMatasa wabona ukuthi njengamanje akaqala enze umndeni ngenxa yokuthi usekhulile and wayengekwazi ukuthi ebe nezingane esikhathini esedlule njengoba wayematasa kakhulu. Uthi kwabona ukuthi njengoba esezoretire njengamanje ongcono akabe nezingane ngoba manje usezokwazi ukuthi aretire mase nayekela izingane zakhe. Lo wesimame uveza ukuthi ukwahlangana nenye insizwa baba nengane. Uthi lensizwa ngebhadi ke yagula futhi yashona. Uthi waphinde wahlangana nomunye baphinde futhi baba nenye ingane intombazane. Uthi lo nsizwa yavele yahamba nje yangabuye. Akazi lo nsizwa le uthi yashona. Uthi lo wesimame ngenxa ukuthi wayenayo imali wabona ukuthi yena uzoyikhulisela izingane zakhe ngeke zebe nankinga. Ukwaze kwafika isikhathi lo wesimame ukuthi aretire. Decide ukuthatha zonke izimali zakhe einveste ngazo emfundweni yezingane zakhe. Uthe yodwa ingane yakhe kwayifundisa phesheya wayenzisa imercantile law ukuthi ifunde. Uthi le enye wayisa kwi-medical school ukuthi ifunde mayelana nokuba yi-specialist senhliziyo. Uthi izingane zakhe zafunda kwangabi nankinga. Uthi into ayinothisa ngezingane zakhe ukuthi bengenakho ukumlalela kahle, bengamhloniphi. Kodwa benethemba lokuthi zizoshintsha njengoba aqhubeka nje ekhombisa uthando. Uthi izingane zakhe zifundile ezaqeda, le enye ibifunda phesheya futhi naye yafunda yaqeda yabuya eSouth Africa. Uthi zivele decide ukuthi seyisebenza ayivele zibe nemizi zingahlali naye. Uthi nje ayikaze ihlale naye seyikhulile, zavele nje zaba nemizi zahlala emizini yazo. Uthi khona into eke yamxaka lo wesimama ukuthi izingane zakhe bese inokumkhombisa ngathi azimthandathanda ngoba uthi bese seyihlala isikhathi eside sengasizi kuyena. Uthi mayefona ethi phela izomcheck uthi vele ibangisane zodwa. Ithi le enye intombazane kuleyo mfana kanti wena uyingane yombheka umama ngoba mina ngimatasa. Uthi lokho kwamphatha kabi ngenxa ukuthi wayengazi ukuthi lonto leni idalwa yini ngoba izingane zakhe udinga ukuba nazo futhi uyayithanda. Lo wesimama uveza ukuthi izingane zakhe zibe umuntu nje engazi ukuthi azimdingi ngoba noma bethu ayifonela bezizwa ukuthi uyena mase zalivala ucingo. Uthi lonto ibimphatha kabi ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi bekuze kufona umakhelwane bebuza ukuthi yindaba. Uthi nje vele zithi zona ayidingi ukukhuluma noma wazi. Uthi engazi ukuthi yindaba noma ingoba seyikwazi ukuyimela. Uthi lokho kuke wamphatha kabi. Uthi lo wesimame izingane zakhe zike zabuya ngomunye unyaka ngoDisemba zafeza renovate indlu zayilungisa yayinhle. Ukwangazi ukuthi izingane zakhe ziyayibuyisa kuyena. Uthi wajabula ukuthi ekugcineni izingane zakhe seyibuyile. Uthi khona lapho izingane zakhe zabuyela emumva kwaphela amaviki kwafika ibank lithi lizobuka umuzi odayisayo, umuzi wakhe lo athi izingane ziwurenovate. Lo wesimama uveza ukuthi waxaya kakhulu ngenxa yokuthi wabhilida kakhulu ebhilidela labantu bebank ababethi bazothenga lo muzi. Waze wakhipha ngisho itayitela lokuthi umuzi wakhe lo wakhipha ngisho title deed. Uthi nje waphatheka kabi ukuthi izingane zakhe zingawudayisa kanjani umuzi wakhe. Uthi wabaxosha abantu bebank. Uthi kuthe kusuka izingane zakhe zaqhamuka indiza zembuza ukuthi ubaxoshelani abantu abazothenga umuzi. Uthi lo wesimame wayibuza nje umbuzo wodwa ukuthi umuzi wakhe uzodayiselana. Uthi zathi umuzi uzodayisa ngoba lo munye uzoshada soon and udinga ukulekelela umyeni wakhe ngokuyimali. Nalo munye futhi udinga ukuthenga imoto so ufuna ukugcwalisela ngale mali ukuze ethenga imoto. Uthi wabuza lo wesimama ukuthi yena uzohlala njengoba umuzi ezodayisa. Uthi zathi izingane zakhe zimhlelele ukuthi athole umqasho uzoqhubeka zimrentele ehlale khona. Uthi lo wesimama wathi zambhedela. Uthi wathi nje niyangibhedela nginikhulise kanzima kangaka seningaze nenze kanje kumina lento lena niyenza kumina. Uthi izingane zakhe zacasuka ngathi kuyafana kulo muzi lona uhleli wedwa usumdala ufuna ukuhlala uwenzeni kulo muzi. Uthi wacasuka uthi nezingane zakhe zavele zamhlamuka. Uthi kusukela lapho kwenzeka lonto izingane zakhe bethi uthi uyayifonela zithi ayifuna ukukhuluma naye. Uthi ngisho kuncenga omakhelwane bezama ukukhuluma nazo izingane zakhe zinje nje ayisamdingi. Uthi akazi ukuthi lento leni yenziwa yini ngoba izingane zakhe uyayithanda futhi yena bengekwazi ukuthi evumele umuzi wakhe uhambe kanjalo eyohlala emqashweni. Lo wesimama ukhathazekile kakhulu ngenxa yokuthi izingane zakhe azimdingi. Ucela noma ubani ongamsiza okwazi ukuhlanganisa imindeni amkhulumele nezingane zakhe ukuze ibuye. Nanoma ngabe ubani onekhono lokuhlanganisa abantu ekwazi ukuthi engibhalele ekwazi ukuthi alethe inamba yakhe ngimxhumanise nalo mama.
Nami ngike ngazama ukukhuluma nalezi iy'ngane, kodwa ay'kwazanga ukungilalela. Nanokuthi anginalo ikhono elitheni lokwazi ukuhlanganisa abantu. Ngicela noma ngabe ubani okwazi ukuhlanganisa abantu, okwazi ukuhlanganisa imindeni, ukuthi kube uyena ukuthi ebhalele mina, enginike inamba yakhe kule namba le esijwayele ukubhalela kuyona, ukuze nginike lo mama ngibaxhumanise bekwazi ukukhuluma. Ngiyacela noma ngabe ubani onenkinga esibhalele kule namba lena, sikwazi ukuthi siyidingide, siphume futhi nanesisombululo. Ngiyabonga.